Siyangoba sedlule sintweni ezinzima njalo siyangoba sedlule sintweni ezinzima kanjalo siyangoba singabangobi siyangoba Singabangobi, siyangoba, jalo, siyangoba, Singabangobi, siyangoba, jalo, siyangoba, singabangobi, siyangoba, jalo, siyangoba, la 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 la. Yes. Ngicela kuthatha ithuba lamanje ngibingelele bonke abazalwane egameni lempilo Jesu Kristu. Amen. Amen. Lo nibingelelako ke igama uSiboniso lo S kulama program umele uSiboniso. Wakamayeyane Sibongo. Haleluya bazalwane. Amen. Sasezulwini ke ngoka Jesu ngasindiswa ngagezwa ngegazi lika Jesu. Haleluya bazalwane. Amen. Ngijabulela futhi okunye ukuthi ngizena ngisindiswa ngegazi lika Jesu. Ngabe sengambulelwa isecret yasezulwini. Haleluya bazalwane. So ngoba uMC urestrictile ngesikhathi ngicela lona emaBhayibheli duze angivulele incwadi ka 2 Izenzo 2:47 omunye kanjalo angivulele incwadi abasefesi 5:32 nethi ngidlule kulama verse lawo ngibeke kahle lento. Haleluya bazalwane. Amen. Izenzo chapter 2 verse 47 oyiqala angifundele ku encwadini yaseFesu chapter 5 verse number 32. Ibandla laseJerusalema 47 bemdumisa uNkulunkulu bethandeka kubantu bonke. Inkosi yenezela ebandleni imihla ngemihla abasindiswayo. 5:32 Efesu 5:32. Lemfihlakalo inkulu kepha ngikhuluma ngoKristu nebandla. Haleluya bazalwane. Amen. Ekwazini uKristu kunemfihlakalo enkulu kabi. Angeke wayithola leyo mfihlakalo unganezelwanga ebandleni lalomnikazi wemfihlakalo. Haleluya bazalwane. Amen. So as a church rep MC asashilo ngifuna ukubeka lama facts amabili. Ama facts ke into ezithu into ongeke ukhona ukuyichange nangokuyireasonela. Ungashaya imirini ulimale but the fact will remain a fact. Lithi iBhayibheli nawufunda incwadi yabase yama Acts okanye izenzo chapter 2 verse 47. Ithi bonke lebe bavuma banezelwa kulabazalwane balelo bandla. Azange bathina baqeda ukuvuma babe sebavula wabo amasonto okanye amabandla ngoba bekunemfihlakalo letholakala kulelo bandla. Haleluya bazalwane. So mina ngikhuluma on behalf yale bandla. Net angazi ukuthi kune understanding lesisibe nayo sebantu basemhlabeni. Simisuse amagama. Umuntu athi umChristian but angasi umKristu. Okay. Ngoba legama lobuKristu lisukela okanye leChristian lisukela kuKristu. Yes. And uKristu unebandla nawuthi umKristu usho ukuthi usebandleni lakaKristu. Yeah. And ukuze understand imfihlakalo yezulu kumele ube bandleni lakaKristu. Okay. Yilo lengithi kungithethe more than 30 years ukuthi ngambulelwe ngalo mara ngikholwa. Ngoba ukholwa kwenza ube mKristu ukholwa ngoba noSathane uyakholwa. Yeah. Sathane uyazi ukuthi kuzoba khona umbuso kaNkuluNkulu one day. Yeah. So ungakhomi ngokholwa ngoba noSathane knows that
and isathana uwest ngoba uyazi wena uyakholwa awazi manje kuthi uwambuleleke ngemfihlakalo kaKristu kumele ube kuKristu. I was so touched yesterday ngibona abafowethu bazinikela phambi kwaNkulunkulu. Ayikho indawo yokuthi umuntu nakamukele uKristu amukele okanye angene kiyo ngaphandle kwendlu yakaKristu. Yila imfihlakalo yezulu itholakala khona. Ayitholakala emzini yabantu. Sibona abanye manje bamba ngamakara amahle bafaka ithombe zabo Kristu basemhlabeni la emzimbeni wamakara wabo. Because they don't understand the secret yezulu. Isecret yezulu itholakala kuKristu. And uKristu nendlu uthi bonke abamukela ivangeli kumele bangene kule yondlo. Ngikhulumela le yondlo la. Hallelujah bazalwane. Amen. Seclarinet bakhona baselokishini bakhona basezinambeni. Sonke singaphansi kwaKristu. Asinankolo yethu la iclarinet sisodwa. Labazalwane bebakhuluma izolo eholeni bonke bebakhulumela on behalf of lento engiyikhulumayo. Hallelujah bazalwane. Amen. Kunemfihlakalo lembulelwa amaKristu kuphela. Labo abamukela ivangeli bangangena endlini kaKristu bayimisuse lento. That's why bathembisa abantu into zomhlaba, bathembisa abantu iprosperity. Iproblem aba understand the secret lokukhulunywa ngayo la Acts 5:32. Kune imfihlakalo lekhona ebandleni lakaKristu and yambulelwa amaKristu kuphela. Yes. Njengoba ngisho ukuthi mina bengisikholelwa ngengibala igama lesonto abanye bangahlabeka mara bekunesonto lami mina. Ngithi ngumKristu but nga understand ukuthi amaKristu atholakala endlini kaKristu kuphela and anezelwa endlini kaKristu. So I'm representing the Church of Christ at Clarinet. Yeah. Ikhona iChurch of Christ or the Church of Jesus Christ ezinambeni. Ikhona lenye elokishini eBelfast ikhona ngihamba eSouth Africa yonke. Abayichange lento ingaphansi kweumbrella yodwa uKristu. Base verse 4 uthi kunembhabhatiso oyi1 kunekholwa okuyi1 and igospel yethu iyi1 angesikhona ukuyidilute lento. Sometimes abanye baye banga understand nababona abosesi bahlala bambethe enhloko 24 hours abo baba bakhona bagcoka decent. Iproblem banemfihlakala bayaziyo le izwe lingayi understand kahle. So ngikhuluma on behalf of le mfihlakalo leyo. Uma ufuna ukuncedakala njengoba ngisasho ngithi so touch yesterday ngibona abafowethu uNkulunkulu abambulela lento ngoba ayambulelwa noma ubani. Maningi amakholwa angayitholi le mfihlakalo. So ngibonga ukuthi abafethu uNkulunkulu basizile wabambulela insukwini zokuphila ngoba sizohamba la emhlabeni angeke kuphinde kutholakala ithuba lokuthi umuntu abe mKristu. Hallelujah bazalwane. So nami ngathola le mfihlakalo on my 30s unfortunately bese ngidle isono ngisonta ngingena nala kuthiwa kungenwa khona but ngambuleleka before ngihambe emhlabeni. Hallelujah bazalwane. So ngiyo le bandla okanye le UMC athi ngili represent lama Christian. So angazi ngoba mhlambe bakhona abanye abasibiza ngama Christian bangekho ebandleni. Ngicela ni examine lento nginika itask wonke umuntu osontayo ungaba yini angeke ngibiza amagama amosontweni. Lethi ni examine ukuthi nabachaza legama lebandla church nabathi nanigugule nina abantu abazi izinto. Lithi yila abakhethiwe bahlangana khona. Chosen ones. Abantwana bakaIsrael abakhishwa bafike ehlane babizwa ngebandla lakaNkulunkulu because they were the chosen one from Egypt. So it doesn't belong to any individual lento. Wonke umuntu athola insindiso kumele angene endlini eyodwa nawo wonke umuntu onensindiso. Labo bantu lapho babizwa ukuthi maChristian ngoba basindiswa kuKristu. Hallelujah bazalwane. So ileli bandla okanye ibandla bengizolo representa ngaphambili MC ngiyabonga isikhathi sakho. Amen.
Amen. Yeah, it's always a problem of umfundisi i-short speech. Bese ke ya emelela yela ke tsibere ko dia younger maybe next week but I'm village officing anuma. Amen. Amen. Ara wa famfundisi short speech abona batho change the kero ka. Uya moshakala. Uya mukwa le wena uri umoyeng abusano ka utosa diverse. Maybe next week bakatla bampile ja office ba noma. Skokile nkokosi. Amen. Kulona kahle kakhulu. Umrepresentile uNkulunkulu wethu. Yeah. Siyabonga bazalwane ngithola phela ka reporter network sound system. Amen. Amen. Bazalwane nako ngiyajwale ria worshipa ria lentsweng la Modimo. Rena le mfundisi magareng ga rena o minister Eskakai. Ria worshipa mfundisi tla re ga bona gore o right aya gata ganyane a tlo emela Modimo. Tlabelela kulukulu a sibusile.